Ngathi hairstyle yakhe Amen. iyamfanela, ihambisana ne-height nomzimba wakhe. You must understand yourself. Understand yourself. Ungavela ufake uyigo umude. Jesus is. Ngicela ukukhuleka ukubonga ngibazana bonke ekhaya kaJesu family ukusempilo ngomfo umntana wonkulunkulu ngiyakhona ekhaya kaJesu. Mina umbuzo wami uthi ivangeli ngikhonza ngibona kanjani singabazalwane ngingakhuluma ngakho izolo ngizokhuluma in general but uma angifuni nami ukulishiya ngaphandle mangithi ngingangithatha izindaba ngikhuluma ngayo ngikhuluma ngathi sonke bazalwane angisafungile lokho okunike izolo kodwa ngizozama ukuthi ngistike kwelama points lawa engiwavalela phansi. Indlela yokucabanga uma ungaphakathi esimeni ayifani nendlela umuntu akacabanga ngayo uma engaphandle kwesimo. So njengoba thina sela enkonzweni ngaphakathi, umuntu ongaphandle indlela acabanga ngayo ayifani nendlela wena ocabanga ngayo la ngaphakathi. Kanjalo futhi nawe njengoba ulayo enkonzweni ngaphakathi, indlela ocabanga ngayo ayifani ncamashi neyomuntu ongaphandle. So into eyenzalayo bazalwane kuba khona i-conflict eba khona in terms of ukuthi si-understand isivumo. It's like umuntu ufike avume ukuthi abe ne-moment. I think into yokwamukela uJesu kuthina usuke kuyi-moment, maybe umuntu usuke ezwa ubuhlungu noma umuntu usuke esesimeni sokuthi lento ekhulunywayo iqondene nami ngoba kunesimo esithize engibhekene naso. Bese siba nalento yokuthi kushuthi ukwamukela kwakho uJesu kuzofocusa solely kuleso simo leso. Uma sesidlulile okusho ukuthi usungakwazi manje ukubuyela kwena, usungakwazi manje ukubuyela in control of your life. Ukusho ukuthi hayi okay sekurathi sekudlulile ukuthi sokulandelayo okunye nokunye sekuzobhekana namuqobo angisasidingi isivumelwano. Kanti as esibazalwane wena usasi-honorisha noma awusi-honorishi, but isivumo osukusenzile as-expire uma wena ungaka-terminate. Often into eyenzakalayo ukuthi sifike sifuna ukuthi hayi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ngomntwana kaNkulunkulu, bese lento bazalwane i-inflicta i-lifestyle yakho yonke, hhayi iy'ngxenye zempilo yakho ey'thize, but kusuke kuyimpilo yakho yonke. Okusho ukuthi indlela ocabanga ngayo nendlela ozizwa ngayo emoyeni wakho, lokho sekuncike kulento yokuthi wena wamukele uJesu, wena uclassifya kulento yokuthi now you are a Christian. Thina sikhule ama-Christian, like Christianity bengazi ukuthi uhlobo oluthize lwe-religion, like umuntu uzothi i-CV yakhe kwi-religion Christian. Kanti akukho kanjalo bazalwane. UKristu akuyona i-religion noma i-classification ethile i-religion, but kusuke kuwusikompilo osuke umuntu ayikhethele yena ukuthi ngizophila ngaphansi kwakho le mithetho yenziwa la. Lokhu kuphila okuphilwa yabantu abangena under i-Christianity, mina ngizophila ngaphansi kwakho. So thina into siyenze zabazalwane uthi sesimamukela uJesu bese singabe sisamnika indawo yokuthi lento phela manje ayicultivate impilo yakho, ivumele ingene kuyo yonke ingxenye yempilo yakho, hhayi amaphansi ozowakhetha wena. Kufana nalento yokuba i-victim ne-victimize. Ngake ngafunda enye i-quote eshiwo one of the psychologists ethi
abantu abangama-victim ibona abathunyelwa thina kuthiwa bezokhuluma ngama-experiences abo abadlule bona as ama-victim. But i-victimizer ayilethwa kuthina ukuthi ayizokhuluma ukuthi ukuze ufike ekutheni ulimaze umuntu ufike kanjani la kwenzakaleni. So i-system vele uma isihamba kanjani isingasekho right because uJesu ufikela ngathini it's like wena ufuna ukuhleze uyi-victim awube wena at a point where you victimize abanye abantu. So leyo nto leyo it's like we are even failing to understand wena as a person ukuthi these are my weaknesses, lawa are my strengths wami. So it's like uma sifika nje la sefika umuntu uyangena ulalela izwi uyahamba wazi wamgcoba lapho ucicane usubona futhi a different version yomuntu wena obungayilindele ukuthi ngisho noma ngabe kuthiwa sesiyabuyisana-ke shuthi kahle kahle kumele noma siqhubeka phambili basi sekumele ngazi ukuthi kune-boundary akangayikrosi nami futhi engingayikrosi. So it's like siyatholakuyisene noma futhi singabuyisananga lokho ukuthi size sikhulume sobabili ukuthi okay ngiyaxolisa noma asidluleni kulelo but sekumele si-respectane ama-boundaries ukuthi okay uwumuntu okanje kumele uphile wena ukuthi hayi usibani umuntu kanje naye njengoba nami ngiphila lokuthi lo muntu kanje naye kumele aphile lokuthi nami umuntu kanje. So uma singakwazi ukuthi cut through the edges ethu lawa thina esiwathola esithola esingekho maybe comfortable ukubona uzothi into obani because even if for the fact ukuthi as a person you're not allowing ukuthi uthinte uJesu uyavuma yini ukuthi athinte moya into esekhathini yenzeka yini nawe uyibona ukuthi okay noma uvela ube-victim athi moya ngcwele kanje wena victimize vele uthi mina sengiyi-victim ukhathaliswa ubani ukhulunyiswa ubani as umzalwane ubani lo okumele abe nezwi phezu kwempilo yakho because uma singabazalwane sivumela ukuba ama-disciples uma uyi-disciple uyavuma ukuthi okay kuba khona umthetho noma kumele kube khona i-oath evusa phezu kwempilo yakho ebese wenze njengalokho okulindeleke ngawo bese uphindisela i-report ukuthi la ngenze ngiyazama la ngisahluleke lokhu ngicabanga ukuthi kumele ngiqale ngoba uJesu bazalwane bayifika empilweni zethu ufika as a covering but ethi covering at the same time aphinde abe ne-uncovering okusho ukuthi lokhu akazokufihla kukhona futhi akazokwebulela khona ukuthi this part of your life sengiyisebenzile ngayiqeda asidluleleni kulokhu but umuntu usedlulelwa wena usumshiye ngemuva ushiye kulesa simo lesakayifikele kusona uyitshela ukuthi hayi shuthi uJesu ngoba ngamukele nje shuthi wayebhekene nalesa simo kuphela going forth ngizozimela ngizozenzela ngizozibonela ukuthi impilo ngiqhubeka kanjani ngayo. So I think that is one of the challenges esibhekana now. And a point elokugcina it's understanding the lifestyle is abazalwane. Le nto yomzalwane it's as if sigqoke amasingenakalo wamnyango la umuntu athi okay for 4 hours 5 hours ngiyomzalwane ube positive ube all loving ube all caring ube all umuntu ngagcoba manje la all caring yekubona nokuthi mhlawumbe hey nami ngase ngagcoba kabi but mase singaphandle sesibona different side of you sekwenzakale manje waphela bethe sikhonza nje sisa okay manje kuphela like la last week bazalwane bekune-family meeting basi i-family meeting iqedwe abantu sebemile beqoqihlala ngayibuza ukuthi akakashiwo nje ukuthi sesiqedile akakakhulekwa futhi but abazalwane ngazi manje ngamasikhazi nje sekuwangazi sekukuphi nomuntu odlulayo uyaxala ukuthi bayaphuma noma bayangena noma kwenzakalani because khona osemlapha emnyango ngiyaphithizela I'm sure nje abantu ubamba umkhokheli imali sesumkhwele kobo isibusisi asemzwanga ukuthi wathini because wayemile wayisibiza wayenesihlalo esandleni ethi yoseka noma wayenesikhwama esilele ukuthi kuyaphuka kuyahamba. So le nto lebazalwane the way we are failing to respect iyenza uyi-question ukuthi wena uyayihlonipha yini because ngeke ukwazi ukuhlonipha omunye umuntu ungakayihloniphi wena. Ngeke ukwazi ukuhlonipha omunye umuntu ungakayihloniphi.
accepta even the bad parts ngawe udile nawe. U-accept the good parts ngawe udile nawe. Ungahlezi expect ukuthi okuza ngakwena kohlezi kukuhle. If abantu they can give you izinto ezinhle then ngiyamukela ukuthi okay njengamanje I'm receiving the bad end. And the bad end ukusho ukuthi look at yourself phela. Ngisibuke nawe ukuthi oh okay ngikhona la angikho la kushuthi la kwele ngi-improve. Because into esenza ukuthi it's like so it depends more defensive. It's like umuntu ngakazi uyiclass at the same time ethe class aphinde abeyibhomu at the same time. It's either uyangithokoza ngiyabreak noma uyangithokoza uyangimanga. Sikazange we are in that mode yokuthi as a glass house wangistephisha kabi ngiyacracka or wangithita ibhomu. Futhi uma sekukhona umonakalo uyayibonela kusami ukuthi ngidila kanjani ngesimo leyo ukuthi asilungisaneni ke phela yebo ngithikile ngoba uyiclass angibonanga ukuthi ugcobeka kanjani ngoba ngithikile kwakwenzeka ibhomu asilungiseni ke phela ke cha. So uma vele sowazi ukuthi ibhomu noma iclass bezoba lebandana kanti mase usuyihlonipha futhi ilimala yena umuntu ukuthi oh angithandele ukukhuluma ngayo masikhulumisana kunalokho kuzovele ngithume uma usuthola futhi umuntu uyalimala kanti phela senze njani manje siyakhuluma nenkingi siyathula nenkingi kanti yini fanele siyenze ukuze sikwazi ukuphilisana but nevele Christianity iqala in terms of understanding yourself first ukuthi mina ngiphile kanje ukuze mina ngi-understand I understand mina kuqala yamukele mina kuqala uthambe mina kuqala nomunye umuntu ezokwazi ukuthi akwazi ukuphilisana nawe. Because singabantu we possess different characters. uKristu ukhonela khona lokho to sharpen our characters, to cancel inkolo yethu. Akeze ukukhansela ngoba lapho une-depression uzokukhansela nje ngezinto ey'ncane ezenzakalayo. Awuzukumuzwa ngoba lapho esekhuluma ngesibusiso kumele umuze futhi usakhuluma ngohlonipha umzali wakho, ukubonelisha ibandla lakho, ukubonelisha abaholi bakho. Ungathathi izinto asingathathi izinto thina esi-comfortable ngokuzizwa bese ukuthi lezi esingekho comfortable ngazo sisishaya indiva sesithatha no. uNkulunkulu uyakwazi ukutshela ukuthi this is wrong. And thina leyo voice leyo say discredita ukuthi hayi Satan because vele nawe wrong vele ube victim. Understand ukuthi ukukholwa it's a two-way street. You give, you take. You victimize, you are a victim. So they understand ukuthi namhlanje kushuthi kumina bengilubhede angilungise ngwele emqini namhlanje sibengilubhede angilungise ngwele emqini. Ngicabanga ukuthi singalo-understanda ama-structures ebandla ngathi sizama ukwahlonipha and ukwa-honorisha bazalwane ukuthi ezinye izinto ukwazi ukuyifundiswa umfundisi. Kumele kube khona intervention kaMama. Umfundisi cannot teach you to honor your parents because umfundisi akamazi umzali wakho. Uzokhuluma ngama-examples in general ukuthi ukuze ufike umzali wakho inakho kulindelekile, ukuze ukwazi ukufika emphakathini inakho kulindelekile. But you have to honor that. Ngabona kade kusaqala unyaka ngangisebenza nenkosi uPhoza. So can you imagine mina bese ngigibela la ngiyafika lapha la inkosi anganga kumele uqaphaze noma kumele ngime manje ngikhuluma ngibanja amalimi. I never understood ukuthi ngifike nalento ukuthi I have to honor. So ukuze ngihonorisha angazi ukuthi kumele ngihonorishane because angihonorishi yena kahle ngihonorisha ukuthi uyinkosi kanti yena ufuna ukuthi hlonipha mina and then you can give me honor. Mina as inkosi ngizodinga ukuthi ungirecognize ukuthi ngumuntu ngiyaphila bese uyakwazi ukungihonorisha. So I think inezinto si-conflicta lapho umuntu afuna ukwenza into angakayihloli ukuthi uyenziswa yini lento akayenzayo nomuntu okayenza kuyena imfanele yini because kuyenza ukuthi sizokhanda ama-relationships ubone ukuthi abone relationship manje izophela kabi futhi ucake ukuthi yindaba abantu bakhuluma nge-relationship engiyifoma nomuntu umzalwane ukuthi izophela kabi but sihlangene ngani waye bakhuluma ngizona nomuntu othize sekuzomele ngazi manje abantu abathile sekuzophela kabi manje khona abantu akasibani sekumele report sekuyeka njengoba injalo ukuthi sikhulume sathi manje yabona nje it's like you are scrutinizing every weakness, every bad thing umuntu akanayo but leyo ukuthi sikredithane ukuthi waze wakwenza kahle
Oh, ngabona kwathiwa khona bese yathi. Qala umuntu hawu endlela phezulu bethu. No, thina siyonqunywa. Manje yawo ezinye izinto ugcina usungasazi nawe ukuthi ngizokhuluma nawe nje manje khona ehambisana nesibani khona engahambisani manje uvela ukudideka ukuthi sizoze singahambisani kanti esilelele enkonzweni ukuzalwane bethu-ke manje-ke wavela shizile kulobuzalwane asi-understandi ngalento kaKristu asi-understandi ngalento ye-lifestyle umuntu akumele aphile asi-underandi and akulula-ke ukuthi uphile nomuntu esakudinaya engakasho ukuthi cha-understand mayefika la umzalwane la uzuthenga ukuthi hayi siyahambisana nje yonke into i-right konke ezifake ukuthi asikho ndawo ithe kwathiwa njengoba sabazalane asizoba nenkinga sizohlezi sikuthanda ukuthi yonke into yokuhlezi ihamba kahle konke kuzokwenza ngesikhathi esifanayo. Wow, shayeleni izandla Nkosi. Wow, hallelujah. Sorry man, thank you Mama Mkokeli. Thank you so much. But I give honor when the honor is due. Amen. Lo muntu mina bazalwane, I always ngincoma into mayinhle. Noma ibi futhi ngisho ngithi ayikhona. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ngani nonke benimina. Amen. Akubona ukusho lokho. I-repentance lekhulunywa ngayo. Ayishunyelwanga ngomaka nangoluka. Amen. Kodwa kuphenduka lokukhulunywa ngakho. Amen. Ngicabanga ukuthi ngizoza nencwadi yezenzo. Incwadi yezenzo ifikile kuwe la igqikela izwi lawale kade sikhuluma ngalo la ngenza lutho. If you can't take it from labazalwana abasuka la bonke and uthathe ongokwakho ulunge angaze yosizwa yini emhlabeni. Cela sime ngenyawo Mama Ncolo cela usibongele le nkonzo esicela ukuyenza. Cela usibongele. Hambela phambili lapho singakabi khona. Wona ubesibani lapho unyama khona. Wona Nkosi washo wathi lapho ezwele inyama mvula ukhanyisa. Izinkosi lapho unyama khona khanyisa-ke emoyeni ngcwele. Asibone kusomukhanya uvela kuwe. Sikulangazele ngezikhathi zonke. Sikuphakamise ngoba unophakeme. Sinike kusami indumiso yakho ngokufanele. Thina Nkosi sihlala sonke phambi kobuso bakho. Asenzi kahle ngemicabango yethu, asenzi kahle ngokukhuluma kwethu. Nangezandla zethu asenzi kahle. Kepha Nkosi siyakumema Nkosi yami ukuthi usemini. Ngenelela Nkosi yami ey'meni zethu. Shintsha Nkosi yami ukucabanga kwethu. Ushintshe ukwenza kwethu emoyeni ngcwele. Sibe zidalwa ezintsha kuwe. Kuthi besikwenza sikushintshe emoyeni ngcwele. Sibonakale singabashintshileyo emoyeni ngcwele. Kube khona ukusho ukuthi khona lengabe esizwayo ekhulunywayo esiphendulayo. Ungafani ukukhulunywa ngakusho emoyeni ngcwele. Kube silayini nje sekukhulunywe kangaka sizofika endlini zethu siphindele siy'meni zethu. Asifike sibabathulile emoyeni ngcwele sifike sabe ngey'khathi zonke. Sikwazi ukubona kusamo seduze nathi ngazo zonke iy'khathi. Athi noma efika omubi enye ezokube ey'hlelweni zethu. Bese simphikisa ngosami ngegama lakho. Sikumeme nje Yesu sithi Nkosi yami sondela emoyeni ngcwele. Sihlala kithi ngey'khathi zonke.
sithi selekelele koselungileyo ngoba sakhe isandla sinamandla Oh, sithi sithinte emoya engcwele sithi Nkosi bonakala umile inkosi nomsindiso ezimpilweni zethu siyazi manje nasezifikela eqhambuso bakho sibafishane endleleni yakho sona ngazo zonke ikhathi umzuzu nomzuzu kepha khona sicela Nkosi umzuzu nomzuzu angizonele kuwe ulapha ngaphambi kwakho mhlawumbe sisheshe umbuyisa bese ngiyavuya ngokuba ngivuma ngasho umntwana wakho sikwazi ukuthi uyihlola sinasisi uyihlola ungamunye ngamunye uyifisa wena ibisele uNkulunkulu lokho engikwenza sihambisana noNkulunkulu ukwazi lokho engikwenza kuxhumana noNkulunkulu bese uyilungisa noma akekho uzokulungisa moya ingcwele akekho uzokulungisa ngaphandle uyilungisa wena umele iqiniso lakho endleleni yakho ngoba mina mangiqhamuka ngamngcebo ngisho wrong uzothatha uma useyibonisa ngcono uzoshola khana losha kanti wena mntwana wami kufanele uyilawule Nkosi yami ucela uNkulunkulu akulawule Nkosi ngilawule uvuka kosamese inkosi lawule impilo yakho ngicela ngicela ukuhamba nawe iminyonke ngiphume ngiyaluze nawe moya engcwele lapha ngaphambi kwakho nomkhuze moya engcwele kwakuzicela egameni lakho wavuka Amen. Hallelujah. Ngicela simnike wena. Sinomlilo kaJehova umlilo. Sinomlilo kaJehova umlilo onamandla. Zokumane zonke hleleleni. Jehova onamandla sinomlilo thina sinomlilo kaJehova umlilo onamandla sinomlilo thina sinomlilo kaJehova umlilo onamandla sinomlilo kaJehova umlilo onamandla nomlilo thina sinomlilo kaJehova umlilo onamandla sinomlilo thina sinomlilo kaJehova umlilo onamandla. Sizothandaza ke sibonge bazalwane umnikelo baba wethu ongcwele uNkulunkulu omuhle ophezulu konke. Nangu umnikelo wabantwana bakho. Inhliziyo zabo Nkosi ezikhethile ukubusisa nokudumisa ngeminikelo yabo. Busisa baba wethu ongcwele impilo yabo, busisa imali yabo, busisa ukudla kwabo, busisa amakhaya abo, busisa nemfundo yabo, nakho konke okubizwa ngegama lakho, ngegama labo kuwe makuthola isibusiso ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngicela sihlale phansi ke bazalwane. Okugcina sesehamba thina. Angiyithandanga lento eshiwoyo yokuthi family meeting iphele kanjani. Ngishiye nomyalezo ngicela ukukhulekelwe abazalwane abathize kuphuma. Amen. So kuyangiphatha kabi bazalwane ukuthi kwaphetheka kanjani. Cela singayiphindi leyo nto. And sizoyitesta namhlanje that we don't do it again. Ngiyacela bazalwane. Kokukhumana ngizofika ekhaya. Kudala ngisho. During the week ngizobona ukuthi ngifika nini.
kodwa ngizofika ekhaya kwisikhathi santambama. Mhlawumbe nje uLwesibili noLwesithathu kuyosho uLwesine kulezo iy'nsuku ngizongibona ekhaya. Okunye bazalwane, ngifisa ukuthi sihlele iy'nkonzo zethu ezingu-2 ey'sele. Sinenkinga yokuthi abantu abaningi sebayasebenza kakhulu kwasitheka. So bengizocela ukuthi ake sibonisane mhlawumbe ngendaba yesikhathi. Lama-event amabili ukuze be-successful bonke abantu babe khona. Singeyenze yini ebusuku yini engasivimba? Niyezwa bazalwane? Ngiyazi angikhulumanga nani njengekomiti but ngifuna ukuyikhuluma nje sikhona sonke. Ngoba ebusuku isikhathi siningi nabantu sube bekhona. Ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ongathanda ukuba ingxenye yalezi nkonzo. Kodwa-ke ngenxa yomsebenzi bagcina bangangeni abanye. Kodwa mase singayiphusha ibe sebusuku inkonzo yethu. Angibona ukuthi lapho kungavemba ukuthi sidle. Khona abantu abangadlekiyo ukubona ubusuku. Vele ungadlilanga lonke. So bengicela mina ukuthi sibheke leyo ndlela yokuthi inkonzo ibe sesikhathini salate. Amen. Ngicela umuntu isikhulumele. So ngicela sikhulume ngaleyo. Sibonisane ngayo. The only thing esiyidingayo i-transport. Sinale nkonzo ezayo ngoNovember leya ubumbano lwamabandla. Sagcina singacacisanga niyifuna la noma iye institution. Cabanga ukuthi niyibonile yokugcina leke ibe se-institution. So le eza kuthina next month nisasho ukuthi niyifuna la ekhaya noma nifuna iye ngale. Ngicela siphume nalapho nento eclean ecacile. Sivumelane ukuthi soyenza la noma soyenza ngale. Amen. So ngiyacela kulezo zinto siyithinte lezo zinto ukuthi sikhulume ngazo. Ngizocela i-reporting. Usihlalo ngicela nginikeze i-report emveni kwalomhlangano. Aziningi izinto ezikhulunywa ngazo. Ni ready ukwenza le inkonzo zo-2? That's it. Ni ready na? So i-readiness yenu then bese sibheka isikhathi. Bese bayile nkonzo ke yobumbano lwamabandla. Ukuthi siyenzela la noma siyenzela le. Sibe clear ngaleyo. Okugcina engakudlulisa uma ku December bazalwane siba nama challenge amaningi yokuncipha konzeni ngenxa yemicimbi eminingi ethinta ihlobo zethu esidinga ukuthi sihambele. Ngibona kukuhle ukuthi sisinikeze isikhathi from isonto lethu lokugcina. Angiyazi ukuthi inkonzo inini inkonzo kasiyabonga 6. Okay, kahle mpela. Nge-14 December kube yi-last Sunday yethu as a whole church. Kusho ukuthi unesonto elilandela lokho ungahamba ehlobeni zakho ungakwenza umcimbi wakho nelilandela lelo ukhululekile. Maqala unyaka siyabuya. But indlu yesonto ayivalwa. Ngiyazwa kahle. Ofuna ukuzokhuleka, ofuna ukuzokwenza lonto azoyenza maqondana nokudumisa uNkulunkulu akavinjele. Ufuna uza ngesonto ulungile, ufuna uza ngomgqibelo ulungile.
but ukuhlangana as a church from the 14th siyanikeza lo mathuba ngoba ney'ngane niyayivakashisa vele kungasalutho singeke zisho ukuthi azingayikobaba